sisese kuJesu. Ngisho ukuthi sisese kuJesu bazalwane. Sisenkosini. Yodlula konke kodwa yena. Nezwi lakhe. Hallelujah. Mananja. Hello. Mananja. Mananja. Mananjalo. Mananjalo. Oh, akumtshela. Umdumise. Hallelujah. Mananjalo. Onjengawe asinaye namhlanje inhliziyo yethu yathobeka in your presence. Inhliziyo yethu yathobeka sithi wena uphakame kule ndawo uzibonakalisa uNkulunkulu. Izwi lakho lenza umsebenzi ophelele. Azimulo yakho yehlele kule ndawo. Yiloyo naloyo khona namhlanje angaphumi kule ndawo engasizakalanga. Khuluma Baba, silambele izwi lakho egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Asihlaleni phansi bazalwana, ngibingelele. Sengiqale ngeindaba. Yabona umuntu uyajwayela. Bingelele incebo kaNkulunkulu. Fundisa umfukeni egameni lenkosi uJesu. Ngiyamcela lo amen wakho. Bingelele nomama egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Bingelele incebo zonke zikaNkulunkulu ezikhona namhlanje ngegama lenkosi uJesu. Bingelela abazalwane bonke abakhona egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Muhleke simkhonza abazalwane. Ngempela uma sibheke emuva siyamangala. Uthi omunye okwazi ukuhlabelela athi uma bongekho nathi ngabe safele endleleni. Namhlanje bengifisa ukukutshela nje ukuthi yabona uSathane uye waba late. Uye waba late ngempilo yakho ngoba lo nyaka lo esingene kuwo uzobona uNkulunkulu ngendlela ongakaze wambona ngayo before. Nithi mina ake ubonga uNkulunkulu ukuthi ungenile. Ngoba bakhona abangangenanga. Bakhona ebebafisa ukubona lo nyaka abawubonanga. Abanye kusele nje i-hour ukuthi awubone. Kulungiselela ukunqamula unyaka yena wabedlula. Kodwa amazulu akufihla wena. uNkulunkulu wala uyakhumbula uvuke embhedeni sekuthiwa kuphelile ngawe. uNkulunkulu wathi akakapheli ngoba mangakasho yena ukuthi kuphelile akakapheli. Lalela akagcinanga ke uNkulunkulu nje ukuthi uzo exista. Ukugcinela iplan lakhe lasemazulwini. Ikhona into ebalulekile okufanele ukuthi yenzeke ngawe. Awu amen. Ake sifunde namazwi bazalwane mhlambe sencwadini kaDeuteronomy chapter number 6. Deuteronomy chapter number 6.
siqala ukufunda nje ivesi elilodwa siqale ngalo leli vesi elilodwa amanye sizobuye siwabone sifunde uverse 23 Deuteronomy chapter number 6 sifunda uverse number 23 uma sekakhona usitholele mhlamba ngakasifundele ngesizulu mhlambe noma ngaluphi ulimi olukhona Deuteronomy chapter number 6 verse number 23 wasikhipha lapho ukuba singenise ukusinika izwe alifungela obaba. He brought us out from there that he might bring us in. He brought us out that he might bring us in. Wasikhipha ukuthi aphinde asifake. Hayi bazalwane sikhuluma ngoNkulunkulu la. Lithi wakhipha abani? Thina. Esikhiphelana ukuthi asifake. Ngamanye amazwi uNkulunkulu akayenzi half job. Akakukhiphi besaya kuyeka. Ngoba nale plan lokukhipha alivelanga kuwe livele kuye. Akakukhiphi besathi uzosibona. Lithi wasikhipha ukuthi asifake. Leli verse leli ngilibuka mangithi ngiyalifunda ngibona li pregnant iverse. Ngibona iverse likhulelwe ingathi kufanele siyohlola kunezinto esingatshelwa zona ngale verse leli. Kunezinto eziphakathi esingatshelwa zona kodwa zikhona. Kodwa sitshelwa isiqalo sitshelwe nesiphetho. Wasikhipha ukuthi enze njani? Asifake. Ngamanye amazwi wakukhipha wena ukuzenze njani? Akufake. Akakukhiphanga ukuthi akuyeke. Ngamanye amazwi noma kungenzeka uzwe ngathi akekho. Akusho ukuthi akekho. Ngoba umbuzo munye usungenile na? Uma ungakangeni kusho ukuthi akakaqedi. Ngoba akakukhiphi akukhiphela ukuyeka. So le plani lokukhishwa kwabantwana bakaIsrael livele kuNkulunkulu. Hayi ukuthi ubakhiphe ngoba bebekhala. Ubakhiphe ngoba washo. Awukho nongizwayo kodwa. Akabakhiphanga ngoba bekhala. Ubakhiphe ngoba bengakangeni kwavuma yena wathi Jacob ungasabi ukwehlela eGibhithe. Ngoba lapha eGibhithe ngiyokwenza isizwe esikhulu. Ngiyobuya nginikhiphe. Nginisezweni engilifungelo yihlo. So ngamanye amazwi njoba sifunda la sifunda abantu bethi usikhiphile ukuthi asifake kodwa akuvelanga kithi ukuthi asikhiphe asimcelanga ukuthi asikhiphe kodwa usikhiphile ngoba wayevele planile ukuthi uzosikhipha. Uyayizwa na? Ngamanye amazwi kusho ukuthi mawubuke yakhe impilo fanele understand ukuthi awukho la ukhona noma mhlambe ukuphila nje kwakho ukuthi ukhona nje emhlabeni akusintando yakho. Intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu wacabanga wathi yazi kunomuntu ofanele azalwe. Waze wakhetha ngisho unyaka okufanele uzalwe ngawo wena. Kungakho kunabantu angavumanga ukuthi bazalwe ngale date yakho. Ngoba acabanga wena. Ngoba kunezinto abekazi ukuthi uma zithi 2016 ngo2016 uzobuna leminyaka onayo. Unale minyaka onayo uzobe uhlala la uhlala khona. Uhlala la uhlala khona uzobe wazi lokho kwaziyo. Ngoba kukhona la uNkulunkulu afuna ukuasharela khona. Angeka kuashare kanti awukho loaded. U2016 bazalwane singenele singenela ukuthi asifake la eplan ekusifaka khona.
hayi la thina siplene kungena khona akufani. Yingakathi imicabango yethu ayifani neyakhe. Kusho ukuthi mina bengithi uma sewucabangile ubhekene ne-challenge bese uyacabanga ukuthi ish ngizophuma kanjani. Uright ucabanga ngoba ngithi uphinqondo. Kodwa mase uqedile ukucabanga ukuthi uzophuma kanjani, cabanga ke futhi ukuthi yena akacabangi njengawe. Ngoba kuzokusiza ukuthi uthi sewuyilungisile ukuthi yazi uma bekuyimi bengizophuma ngapha bese uyayiyeka le uthi wena uNkulunkulu uma kuwe siphuma ngakuphi. Ngoba kunamazwi awakhuluma kubo uma ezobakhipha. Uthi kubo ngizonihambisa ngendlela eningakaze nahamba ngayo ngaphambili. Ungakhohlwa ngesikhathi uJakobe ehlela eGibhithe akazange ahamba olwandle. Indlela yakhe azange nje lidinga olwandle. Ngoba ikhona indlela engadlula olwandle. Kodwa uNkulunkulu akavamanga ukwenza into ake wayenza. Ngoba uNkulunkulu wezinto ezintsha. Yingakho le ndlela le abeza ngayo akavuma ukuthi babuyele ngaye emuva. Yingakho kubalekile ukuthi ungavumi ukuba iphotocopy. Ngoba iphotocopy umuntu owenza into eke yenziwa. Kusho ukuthi uhamba endleleni eseyike yahanjwa. Yingakho le ndlela eke yahanjwa ayinamhlolo ngaphakathi ngoba igcwele into zabantu. Uma uJakobe ehla uthi uNkulunkulu ungasabi ukwehlela eGibhithe. But kuleso sikhathi unikezwa netransport ezomhambisa. Kodwa itransport leyo ayidlule elwandle. Enakumthathi 40 years ukuhamba ayofika eGibhithe. Thatha amalanganyana yini indaba? Hayi phela usehla. Yebazalwana kuyashesha ukwehla. Ngithi kuyasheshisa. Kufana nokuthi nje uma uwa awadinga amandla. Yabo so wonke umuntu okhona noma kwesiphi isimo uma efuna ukuwa angawa. Noma esuthi noma elambile noma egula noma right uma nje efuna ukuwa angawa ngoba ukuwa kwadinga amandla. Yingakho simbona ehla mahala. Yazi bengifisa namhlanje ukuthi ukunake ukuthi kulonyaka ungehli. Ngoba kunabantu abazofuna ukukusiza ukuthi usheshe wehle. Ngoba ukwehla lokwehlwa masinya mawehla. Ngizwisise, uyabona umuntu makazongena etshwaleni akangeni ngemali yakhe. Uyathengelwa. Uma besamfaka ngoba bayamehlisa. So mabamehlisa bayamfaka ku budget yabo. Uyothi esengaphakathi bese bathi kanti wena uzithengela nini? Namhlanje nababanjwa ama drugs abazange bazingenela ngemali yabo. Wafakwa ku budget abantu abangaphakathi. Ngoba ukwehla wehla masinya. Kulonyaka uma ufuna ukubona uNkulunkulu akusunyaka wokwehla lo unyaka wokukhuphuka. Akusunyaka wokuyehla lo unyaka wokukhuphuka. Yingaka abajoliswayo ama boyfriend awamfuni bayamema abangani abajolayo. Bathi asambe siye partyini. Hawe wena unamuntu nje. Uzomenzana umuntu. Ungathi uxakwe umuntu lo onguwe uwedwa. Ufuna omunye umuntu. So ukwehla kumahala. Yabo? Kumahala ukwehla. Kodwa ukukhuphuka. Umbheke uma ehla uNkulunkulu azange athi ngizokuhlisa. Uthe ungasabi ukwehla. Kodwa uNkulunkulu uma ekhuluma yokuphuma uthi ngizobuya mina. Niyoza mase kufika isikhathi sokuthi uphume lapha. Angeke uzikhiphe. Uzokhishwa yini? Ukwehla kona ungazehlela. Kodwa ukukhuphuka uzokhushulwa yini? Kulonyaka abazalwane kufuneka abazalwane abazovuma uNkulunkulu ababambe ngesandla. Ngoba angeke ufike la uyakhona uma ingazange wakukhuphula. Angeke ufike la aplane ukuthi uye khona uma ungavumi ukuhamba la eplane ukuthi uzohamba khona.
ubheke uma ebakhipha lithi iBhayibheli ikhona ngithi le ndlela beza ngayo manje akavumi bahambe ngendlela beze ngayo ngoba nalezazi lezi zazi zizobona uJesu zazilandela inkanyezi kodwa mase zimbonile uJesu azibuyeli ngendlela ezize ngayo ngoba uJesu uthi ongena ngami uyasindiswa bese aqhubeka athi angene bese aphinda athi aphume afumane indlela angene aphume afumane ini idlela manje omunye umuntu uzothi moso kusho ukuthi uma ungabe uyangena uyaphuma uthola idlela then kusho ukuthi ledlelo ungalithola ungangenanga ingqondo yomuntu isho njalo ngoba uyayizwa mos angene aphuma afumane idlelo so kuba ngathi ungalithola ungakangeni ngoba ungene waphuma ayisinjalo uyangena kodwa akavumi ukuthi uphume la ungene khona yingakho uJesu umehlatshwa waba namanxeba awu5 uma uye eqhibini laseBethesda kuthiwa lawo manxeba bekuyimipheme ama-entrance kusho ukuthi ungena ngenxeba uphume ngelinye yingakho kunomehluko phakathi komuntu ongenile nongangenanga ngisho umuntu mina osindisiwe nongasindiswanga abafani noma ngabe bangahamba isonto elilodwa kodwa osindisiwe akafani nongasindiswanga ngoba abantu kuyenzeka babe familiar ngesonto kodwa bangamazi uJesu kuyenzeka bazi yonke into yasesontweni kodwa bangamazi uJesu yingakho izinto zalomhlaba ziyababamba yini indaba abafikanga kuJesu so umuntu ongenile waphuma umephuma akazikhiphi ngoba uthi uJesu ongangeni ngesango isela lelo nomphanga bese athi mina ngisango lezimvu umaqeda athi mina ngingumalusi omuhle yemadoda uJesu uyisango aqeda abe umalusi at the same time now uma akhuluma ngomalusi umalusi akazilandi lazo suke zikhona azilethe esibayeni umsebenzi womalusi uqala zisesibayeni kuza yena azozikhipha esibayeni azise kuphi emadlelweni umsebenzi wakhe awuqali zisesigangeni uqala zisesibayeni yingakho ukuba sebandleni kuyakuposition ubanjwa ngesandla sewuphakathi uboniswa amadlelo ukuthi angakuphi kodwa ungangena ungizwa hayi esontweni ngithi ebandleni now nali ivesi ke siyafunda lapha lithi usikhiphile ukuthi aphinda sifake so ngesikhathi asikhipha bekudinga sikhishwe kuye ngoba amandla asinawo indlela iyakhuphuka manje uma beya lapha baziyela ngoba uthe ingasabi ukwehla kuyehlela so kusho ukuthi kusuke eEgypt ukuye eCanaan indlela engathi iyakhuphuka uma usuke eCanaan eEgypt uyayehla uma usuke eEgypt eCanaan iyakhuphuka so le idinga uNkulunkulu now kunalezi zinto esingatshelwa zona ke ezikulevesi number 1 lithi wabakhipha kodwa uma eqeda ukubakhipha wabahola uma eqeda ukubahola noma in the process yokubahola
wabaphilisa. Uma eqeda ukubaphilisa esabahola wababonelela. Ngamanye amazwi wahlangabezana nezidingo zabo in the process yokubahola ukuthi ayobafaka. So kunento esingatshelwa yona la kule verse ukuthi la bephuma khona nala bengena khona akusima next door, kunehlane phakathi. Nayi into esingatshelwa yona, kunehlane phakathi nendawo. Lenzani ihlane? Ihlane lizofundisa umuntu ukuhamba noNkulunkulu. Izimo uNkulunkulu avumile ke ukuthi wena ngena phakathi kwazo. Ihlane lakho azikuphathanga kahle angithi, kodwa hayi ukuthi zikubulala, kodwa ukuthi umazi ukuthi uhamba nobani. Ngoba bayahlupha abantu abahamba naye bengamazi. Uma kuvela abanye uNkulunkulu bayamshiya lo, nakuvela ezinye izinto bayaqhopheka. Manje ufuna uhamba nabantu abamaziyo. uNkulunkulu ngeke umazi kunganasimo esivelile. Njengako nakasa prepare ukubakhipha lithi iBhayibheli uthuma uMoses hamba utshela uFaro. Yena ngiyayithanda le ndaba, uthuma uMoses ophumile. Ngoba ngeke usiza abantu kanti awukasizakala. Uthuma uMoses wenze njani? Ophumile, umthola ngaphandle. Hayi Moses wena usongaphandle, uwe umuntu right ngakwazi ukukusebenzisa ukuthi uyokhipha labanye. Ngesikhathi fanele ukuzibuze na uhamba ufuna usizo ebantwini, ulufune uthola ukuthi ufuna usizo kumuntu naye akakasizakala. Yingakho ngemzwela umuntu ohamba inyanga awufuna inhlanhla mara naye le nyanga na uthi ayibheke uyayibona ukuthi idinga inhlanhla kwasayona. Uma ngathi uzowinisa wena ilotho yini ingaqala iwinwe uye phela abonise ukuthi ikhona lento yokuwina. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ongaphandle obengaphakathi waphuma ukumbonisa ukuthi yabona ke ngoba ukhipha abanye ngoba kuphume wena uyayazi experience yokuphuma nabanye bazophuma. So uthamba utshela uFaro lapha ukuthi akhulule abantwana bami. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyamtshela futhi uthi ngizoyenza ibe likhuni inhliziyo yakhe. Kodwa hamba umtshele. Mara uNkulunkulu bazalwane. Hamba utshele lo muntu mara wazi ngitshela ama results ngeke avumi. Njobe ngavumi akavumi ukuze mina ngimfundise yena lo Faro ukuthi mina ngubani. Ngoba uFaro ucabanga ukuthi uNkulunkulu. Ufuna ukumfaka isikolo sokufunda ukuthi uNkulunkulu ngubani. Yebazalwane lalelani. Kunezinto uNkulunkulu avumele ukuthi ungene kuzo. Ngoba ufuna ukuprovela uSathane ukuthi yena ungubani ngempilo yakho. Kahleni bazalwane. Lithi iBhayibheli uJobe eyihlalele ekhaya. Yonke into ihamba kahle. Ezulwini kune meeting. So uNkulunkulu uzenzela umhlangano wakhe namadodana wakhe lapha ku right. Hawu papa nangu umuntu ongamenywa ngemhlanganweni naye ukhona. Manje umhlangano ufanele uqhubeke. Umhlangano uzoqhubeka kanjani kunomuntu ongafanelanga ukuthi ezwe izinto ezixoxwa la. So uNkulunkulu athi ke Sathane ubuya phathi bengizulazula. Emhlabeni phansi phezulu ngihamba zonke izitrati phansi phezulu imbali enhle engihambe yonke. Athi uNkulunkulu umboni uyino njoba bawuzula uyinotisile inceke yami uJobe na. Ngoba akekho njengaye. uJobe ula emhlabeni akazi ukuthi kuxoxwa ngaye le. Uthi uNkulunkulu unotisile inceke yami uJobe uthi usho kahle phela uNkulunkulu angithi uyakukhonza ngoba wena ngithi umbiyele. Angithi nomprotectile yika kukhonza kangaka uJobe. Uma wena uNkulunkulu ungasusa le fence ukonginike yena. uJobe ngakuphika ngakuthuka. uNkulunkulu athi no yazi mina ngingajabula ke. Uhambe uyomzama. Hayi uNkulunkulu ufuna ukuqhubha umhlangano la ezulwini. Manje ukuze umhlangano uqhubeke le ndoda ephazamisa kufanele iyothola umsebenzi emhlabeni. Wena umangele ukuthi wayudlula kulezi zinto odlula kuzo kanti hayi amazulu avumile. uNkulunkulu uvumile ukuthi dlula kulezi zinto ngoba uyakuthemba wena. Uyamtshela uthi umthinte kodwa khona la ungafanelanga ufike khona.
hamba kodwa yomzama, hamba umzama. Wena wazi wena uyahamba la esekunda, wena uyahamba kumnandi, then uyamangala wow isigeme manje. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu ukushile kanti uNkulunkulu kwethembile. Akakushiyanga kodwa ukwethembile. Tshela umakhelwane akakushiyanga kodwa ukwethembile. Akakushiyanga. So lithi iBhayibheli wafika uSathane wathatha imfuyo yakhe yonke, same day. Uyacabanga igeme zelanga eliwani kuthiwa ithunywa abantu bemessage wrong, ngoba kunabantu nje abahlalela ukuletha imilayezo engesimhle. Athi bafe bonke kusele mina. Useleleni wena? Selele kuzokutshela why ungafanga. Kunabantu nje abahlalela ukukulethela indaba ezirong. Yingakho kunabantu okufanele ukuthi bakhiyele bangasondeli. Ngoba ama messenger we bad news abaphathanga into emnandi. Mawuke wakhuluma naye uyatangala. Lithi iBhayibheli bafika bamtshela mfuyo yakho nalo uyasho kufika umlilo washaya kwafa. Kufe kwakufika noma uyathi abantwana bakho baphele bonke. Lithi iBhayibheli uJobe wathi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, alidunyiswe igama lika Jehova. Asimuzwa uJobe ethi mara lo Sathane. Yazi lo Sathane akanayo ivocab kaSathane. Yabona kuzokusiza kulonyaka ukhiphe ivocab kaSathane empilweni yakho. Uyazi ukuthi umuntu uma ngabe ungakhulumi ngaye ekhona ukuthi ufila bad kanjani? Umtreat absent present. Uyayithuthela. Akadinga ukuxoshwa nguwe, angithi umtreat ngathi akekho ekhona. Uzwile mos nangifika la ngengabingelela, yabona? Bingelela kahle abafundisi, ngibingelela abazalwane bonke, so I tried to cover everyone. Kodwa mangafika nje ngifike ngikhulume nje. Ngathi ngibingele umfundisi omfukeni. Yayizwa manje. Kubalekile ukuthi ngimbingelele. Kodwa nangimenza absent present ngiyam-offenda. Uyayizwa ukuthi ngithini? Nangu-ke uSathane. Siyazi ukuthi ukhona. Siyazi ukuthi ukhona. Mara sikhulumi ngaye, asikho isikhathi sokuthi sibingelelane uSathane. Ake simtreat ngathi akekho ekhona. Ukuze noma athi uzama ukwenza show off ingenzeki. Ngoba simtreat absent present. Yekela uhamba ubabazana naye. Yonke noma ubona ukuthi kwenze yena uthi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, ake ngingene endumisweni, ake ngibonge uNkulunkulu. Ngesikhathi bekathi uyadiscourage akazi ukuthi ufake inkonzo. So uJobe wangena enkonzweni. Wangena enkonzweni. Lithi iBhayibheli kwathi kusasenjalo Sathane wabuyela kuNkulunkulu wathi hayi ngimzamile umuntu wakho. Mara manje yazi mangonginika umzimba wakhe. Ngishanga amathumba. uNkulunkulu wathi hamba. Hayi ufuna ukuqhuba umhlangano. Kodwa uthemba lo muntu. Ngithi ufuna ukuqhuba umhlangano. Kodwa uthemba wena. So lithi iBhayibheli wabuya shanga amathumba. Njoba sihlalele emlotheni. Ufuna abangani abazomduduza, akekho umuntu ofuna ukumduduza. Nabafika abangani bakhe bayamsola. Job yazi akekho umuntu owehlelwe le nto le. Kanti abonanga. Yabazi abazalwana aba judgmental. Unawudlula esimweni esinzima bathi hayi ukuthi awuthandaza. Abamzwanga uJesu uthena uthandaza ngene ekamereni uvala umnyango. So wazi kanjani ukuthi awuthandazi ngoba akangeni nawe. uJesu uthe iprayer ipersonal. Prayer into emfihlakalo. So uma uyothandaza ngene ekamereni lakho wenze njani? Vala umnyango. Ingakho ngiyakukhuthaza ake ube ikholwe linesikhathi sokuthandaza uwedwa noNkulunkulu. Ungalindi ukuze enkonzweni. Ithi na uze enkonzweni uze umlilo sowuvutha already. Ngoba wena uvuthisa inkonzo iqhubeka usekhaya. Omunye uthi mina nginayo indawo. Ngilala emva kwesitofu, lalela-ke. Lalela-ke. Kune alikho ikhaya elinganayo indlu. Le ibizwa i-small house. Ya, bayibathi indlu encane.
alikho ikhaya elinganayo ke indlu noma ingaba nkulu kanjani kodwa kuye kube nendlu nje encane alikho ke elinganayo leyo ndlu encane leyo kuvamile kakhulu impela angazi kahle kodwa ngaze ngibone kungena abantu nga2 khona yabo bangena babe babili bathi asambe ngidinga moral support umuntu ungena yedwa uma efika avale futhi umnyango uyavala kuthi kuwo wonke amakamera khona la ekhaya uma ukokota umuntu uthi come in kodwa kulelo akade come in uthi somebody ngoba uzama ukukutshela ukuthi la ungangeni uyabona ke uma uthi anginali ikamera engangena kulo uma ngifuna ukuhlangana nalo uNkulunkulu sengikutshelile ukuthi ungashonaphi ngene lapho ubize kuNkulunkulu wasekusithekeni lithi iBhayibheli yena loyo wasekusithekeni makaletha ama rewards wakho uwaletha obala uma singazi ukuthi kwenzakalani ekusithekeni empilweni yakho sibona ngezinto uNkulunkulu azenze empilweni yakhe engafihleki siprove ukuthi uhamba nobani ekusithekeni uJobe bafike bamsola bathi awuphili mzalwane vuma izono uthethelelo vuma uJobe athi mara angazi ngenzeni uvuma njani ungazi ukuthi wenzeni uJobe uthi angazi and then lithi iBhayibheli uJobe mahlela eyi wathi yazi ngizoke ngimfunele uNkulunkulu lithi wamfuna washona eMpumalanga uJobe mayefika eMpumalanga uzwa abantu bayafakaza bathi uNkulunkulu bekakhona la athi nami ngifuna ukumbona bathi ucede ukuhamba ushone ngasentshonalanga uJobe aphinda gijima ashone entshonalanga uma ngafika ngale bathi yes bekakhona la uNkulunkulu buka sinjani usiblessile kodwa uhambile manje ushone lena eningizimu shone khona uJobe uma seka wahambe wonke amagumbi omhlaba uJobe wathi now I understand this is just a test yazi itest njani uthisha azakufundisa unyaka uqala uzuphela alokathi kuwe buza mawungezwa nakufika isikhathi setest uthisha wakho lo hlala athi buza mawungezwa once wakunika iphepha wathi siyabhala namhlanje tshintsha igama uthisha athi now sengi-invigilator so uthisha akunikeza ama-instructions athi leave no stone unturned athi uthisha my lips are sealed mawubathi ufuna ukumbuza uthisha athi angiboni wena namhlanje ngifuna ubona iphepha yini indaba akasakufuni kule level okuyo ukufuna ku level elandelayo kodwa uyi ku level elandelayo ungazange wadlula testing wakhumbula uJobe wathi hayi mani test lento le yiko uNkulunkulu ngingamtholi yiko azifihla kimi indaba ufuna ngiphase awungathi ngiyababona bayaphasa ke manje ngathi ngiyakubona nawe ubalwa nabaphasayo ke manje ngoba all this time uyewabekezela wathi angizusuka kuNkulunkulu angeke ngimphike noma nginga-understand angazi why kwenzeka lento eyenzakalayo kodwa wena uyazi simuza uJobe athi uyayazi indlela yami esengivivinyile ngiyophuma njengegolide ngiyakutshela ngempela uyabona nasekafikile uNkulunkulu uyobonakala ngokushayina ungazenzisi kodwa kuyashayineka noma umuntu uzama ukungashayini kodwa kuyashayineka ubathi uyamba ukombona umuntu ashayina angagezanga ubona phela ukuthi lo akagezela ukuba muhle nje vuka nje nezintongo zakhe kunento nje yasezulwini ngaye engaziwa ngoba uNkulunkulu ungqokisa into yasezulwini into eyayigqoka uAdam lo muntu ugqoke yona engavinjwa ukuthi ungcole ngokwenyama ngibesa nje uNkulunkulu angibese ngento yasezulwini yabo akungibathise so lithi iBhayibheli uNkulunkulu njengoba ethi Moses bakhiphe kodwa tshela uFaro inhliziyo yakhe ngizenza ibe likhulu
kule process yokuyenza belikhuni uNkulunkulu wenza imangaliso ezo10 wamhlupha 10 times ngithi wamhlupha 10 times ngoba le number ibalekile le number ka10 ibalekile le number ka10 iyakutshela ukuthi kuphelele le number ka10 ikutshela ngeobedience kuzo zonke inamba ezisho icompletion noma iperfection inamba ka10 kuphela efaka umuntu ufakiwe ke nawe la yingako wena nje uhleli la nasithi siyabheka nje inyawo zakho unenzwane ezo10 ngoba uNkulunkulu uthi ngifuna ukuthi uhambe entandweni na unyathelo unganyatheli la uthanda khona unyathele ngokwentando kaNkulunkulu ngisho ukuthi uyabamba unemino u10 ngoba uNkulunkulu uthi ngifuna ngishubamba uphatha ngezandla uphathe ngokwentando kaNkulunkulu kulonyaka ke ungabe umzalwane wenza izinto ngokwentando yakhe ake ube umntwana nje kaNkulunkulu othi ngifuna ukuzwa kuye uthini ngifuna ukuzwa intando yakhe kungako ufanele uyifune inkosi ekusithekeni uyifune inkosi ulalele kahle ukunyenyeza kwakhe ngoba uyakhuluma kunzima kubazalwane abangamfuni uNkulunkulu ukuthi balamukele izwi lakhe malivela ngenceku yakhe bayakhubeka ngoba limthathe ngesurprise kanti bekufanele ahlale noNkulunkulu iviki leli phakathi uNkulunkulu akhulume naye izinto athi nazi imnxaka athi uNkulunkulu ngendlini yakho ngicela uconfirm lento ngitshele yona whatever inceku yakhe ishoyo kuwe confirmation kuyahambeka ungeze ublank uthi yangazi seziyozwa khona isala unezinto uthi yazi I'm expecting God ngilinda uNkulunkulu akhulume nami ngoba kunezinto angitshele zona manje ngifuna iconfirmation naqala iviki ngizazi ukuthi ngishonaphi ngenzani ungazoqala ukuzwa indaba la akakutshele nihleli nobabili ukuze na ufika la uthi awunkosi ngempela bekusho wena ngoba sometimes nginama voice amaningi angazi noma uwe noma yimi kodwa ngoba uyishilo manje uyayiphinda uthola iconfirmation now ngiyasukuma ngiyayenza nabantu abaningi babhizi ngezinto kodwa ayisekelwanga ezweni yinhle yona kodwa ayina uNkulunkulu phakathi yamangala wayishayisa kangaka kanti ayinayo uNkulunkulu so lithi iBhayibheli uma bakhipha ngalo inhlupho ka10 inhlupho ka10 yenza ukuthi uFaro abhawe wathi phumani hambani kufa amazibulu wabakhipha uma ebakhipha lithi iBhayibheli nabaphuma nje nalifu laqala lahamba nabo if lihambelani nabo lihambela ukubahola ngoba akufanelanga bahambe la bethanda khona yebazalwane uma uzobona uNkulunkulu kuzobiza ufunde ukungahambi la uthanda khona kunezinto abantu bayiqala uNkulunkulu angekho bese bacela ukuthi angene baba ngena nathi awudingi ukumtela ukuthi angene nawe uma ngabe la ukhona ngokwentando yakhe so abantwana bakaIsrayeli uma bephuma abaphumi bathi siyazi ukuthi kungakuphi eKhanani bahamba babukifa lali yakhona bayakhona yini indaba ukuthi yonke into abazohlangana nayo endleleni ayisabi bona kodwa izosaba lelifu ayafanelanga ukuthi izinkinga zibone bona fanele zibone lelifu yingakho kudingeka abazalwane abanomoya kaNkulunkulu abaholwa yifu lasezulwini uma siholwa yifu lasezulwini kuba neunity in the house akekho donsa shonele Moses uhamba phambili nalifu Israel uyalandela uma lishona ilanga kuba insika yomlilo ngoba sinoNkulunkulu elithi iBhayibheli ungumlilo oqothulayo uma uhlangana nezimo endleleni ukhona uma kumnyama uyakukhanyisela yingakho sinemfihlakalo yokuhamba noma kumnyama
sihamba kumnyama uhamba unga-understand uhamba ungayiboni indlela ngoba uya-understanda ukuthi yena uthe mina I am the way so akudingi ukuthi ngiyiqondisise kudinga ukuthi ngibukele lifu uma lihamba nami ngiyahamba kulo nyaka ake ungabuka isimo na uzobona le favor ungabuka isimo ukuthi sinjani buka le lifu uma inyakaza nawe nyakaza iqinisa ukuthi uzohlangana nolondlo olubomvu ubone isimo sithi la kudlulwa la kusho isimo akushongo yena thanda le ndaba uthi Moses uphetheni awuphethe induku uNkulunkulu uthi induku leyo ngayiloada shaya lamanzi makashaya amanzi ezwa ngathi athintwa uNkulunkulu amanzi athi shina uNkulunkulu ufuna ukudlula avuleka amanzi kwabona amanzi ayenza ifenhle ayenza ibonda ngapha nangapha uma uthi mabadlula phela kusolwandle lapha akhulunywa ngephuli akusidamu uma avuleka phakathi amanzi kwaba ubonda ngapha kwaba ubonda ngathi ngiyabona amashaka amashaka asima mathi afika jike la phela khona amanzi athi abantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu uyadlula la sikwazi ukudam lapha uzodlula la kungadlulwa khona ngithi uzodlula la kungadlulwa khona uzongena la kuthiwa mawungene khona uyafa kodwa wena ngeke ufele phakathi wena uzongena uphumele ngale yini indaba awungenanga ngentando yakho ungene ngentando kaNkulunkulu ulandela ifu so zonke izilwane ezilumayo lapho zizolalela umthetho wasemazulwini ngakhohlwa no Daniel wangena emgodini namabhubesi kodwa lithi awazanga muhle yini indaba ungene hamba nezulu nawe uzobona uNkulunkulu emhle ngoba izinto avumile already ukuthi ngena kuzo ukhona ungaphakathi hayi akungenanga wena kuqala ungaphakathi bese lithi iBhayibheli wabaphilisa uzwe kahle abamceli yonke lento engishoyo abamcelanga ukuthi abakhiphe abamcelanga ukuthi abahole manje abamceli nokuthi abaphilise ipackage noma ama benefits okuhamba naye ngithi kulonyaka as long as uhamba noNkulunkulu akunasifo esingeke saphola emzimbeni wakho as long as izulu lingakuwe as long as uhamba la uNkulunkulu ethi hamba khona awuzokumncenga ukuthi akuphilise uzokuphilisa ngoba uhamba entandweni so lithi iBhayibheli wabaphilisa ngiyacabanga kwakungabogogo lapho kwakunabomkhulu abake bakhala nje ngamadolo bathi eish phela sesibadala amadolo kodwa uNkulunkulu wathi ngizoniqinisa amadolo ngizonenza ukuthi nihambe kwangathi ngabantu abasha senikhulile yini indaba ukuthi nina ningenwe into yasemazulwini uNkulunkulu wezulu nihamba naye izifo zabantu abadala zizoniyeka niyolahlekelwa iaddress zinganitholi ukuthi nina nikathi nihlala phi nina ngisho kulonyaka ngisho lezi zifo kuthiwa zilapheki ya lezi abodokotela bathi lena anathi asazi la nathi asazi siyahluleka idinga ukusiza khona lezi zifo bayizibiza bathi zi-chronic yabo lezi bathi zi-chronic izifo ezi-chronic lezi into yenza ukuthi bathi zi-chronic ukuthi vele abanalo ikhambi but into yenza banganalo ikhambi ukuthi ubaba walezifo ubabazo ya isifo nesifo sinobabazo ya ubaba walezifo akabonakali manje uma kulethwa ipilisi elibonakalayo lishaya eceleni ngoba phela lalela awukwazi ukuthi uhlome isikhali ungakazi isitha ukuthi esiphi yabo Ephesians 6 tuwahlomani zonke ikhali zikaNkulunkulu nibe namandla okumelana namaqhinga kabani kaSathane so number 1 ufuna uunderstand uSathane unjani ngoba uzoshaya ngezikhali ezirong uhluleke yingakho nje uma unenkinga yamaphela ungalethi isibhamu
isibhamu iweapon. I mean isibhamu isikhali. Kodwa isikhali esingakwazi ukunqoba amaphela. So mawunenkinga yamaphela ungadubuli. Na unenkinga yamaphela hamba uthenga idumu ngoba idumu isikhali esi-right for inkinga yani yamaphela. Uyangizwisisa ukuthi ngithini? Manje ke nayi ke isifo lesi bathi si-chronic. So zonke izifo ekhona kunamakhambi wazo ziyalapheka. Bese kuthiwa lesi si-chronic. Why bathi si-chronic? Basho ukuthi lesi uma sithi siletha ipilisi alishayi khona. Ngoba sibona i-DNA yesifo ayibonakali. Most yezifo ezi-chronic ubabazo la ziqala khona ziqala kuwari. Yingakho uJesu athi ningakhathazeki. Yini indaba? uJesu uyazi ukuthi ukukhathazeka uma kufika emntwini kuhlala kuyakhula, uma sekukhula bese kuthola umntwana ukukhathazeka bese kuba i-stress. Umuzwa umuntu athi hayi i-stress yazi ngiyasimaneja sona ngiyasimaneja. Uyasimaneja ngoba angeke akwazi ukusiqeda. Yini indaba? Ubabaso iwari. Iwari ayilungiswa ngepilisi, iwari ilungiswa ngokuthemba uNkulunkulu. So uJesu uthi ningakhathazeki. Yekela ukwenza ukukhathazeka kube ifashion. Hi, yes, I'm not worried. I'm just concerned. Iwari. Iwari noma ungayibiza ngaliphi igama, worried. Yingakho na unewari into ezolandela lapha, yazi nekhanda. Batha ikhanda. Yini? Yazi nento engikhathaza. Bakubuza nje kahle udokotela ukhathazwa yini? Ushukela. Uchronic ushukela. Ubangwa yini? Wari. Njengako uma ucheck abantu abanewari, most yabo abantu ababanjwe lezifo lezi. Abantu these days i-cancer ngathi iza ngamandla. Angazi noma ukubonile lokho. Iza ngamandla nje ngoba ifitwa iwari. So abantu abanewari bawarishwa yini? Bawarishwa izinto uJesu athi ningakhathazeki ngazo. Yingakho abantu abaningi abanewari kakhulu abahlali kuma-RDP. Abahlali emkhukhwini. Abantu abanewari bahlala etown. Ya, bahlala etown. Yini indaba? Bathe sebengenile etown. Baqala ngoba nezinto ezishaka umnotho wabo. Yangena iwari. Mezwe emsebenzini bathi siya retrencha, yangena iwari. Babambuza umuntu ukuthi waqala nini ukugula? Waqala mhla bethe emsebenzini umsebenzi uphelile. Esikhundleni sokuthi uma bathi uphelile ayolanda ivesi. Athi uNkulunkulu uthe ubusisa ukungena nokuphuma. So njoba ngiphuma kulomsebenzi angiphumi ngi-empty ngiphuma nesibusiso. Njoba ngiphuma naso ngiyongena naso kwenye indawo. Manje akalazi izwi lakhe uthemba abantu uma bathi uphelile unewari. So namhlanje ngiyakunceda. Yekela ukukhathazeka. Uthi uJesu khona yini umuntu ongathi nakakhathazekile athi ngakhathazeka ngaba mude. No ulifundi ivesi lisho njalo. Ngakhayazi ngaba newari. Yazi ngathi ngabe newari ngaba newari. Yo umuntu waba mude yazi. Kodwa akafuna ukukutshela ukuthi ungaba newari unciphe. Ungaba newari lose weight. Ngoba ayikho into enhle ozoyithola kuwari. So yekela ukukhathazeka. Anything ongana answer yayo kusho ukuthi answer yayo ikuNkulunkulu. So ithathe uyinikeze yena ayisafuni wena. Kubeka ulale kamnandi. Ulale kahle njena wazi kahle ukuthi angazi ngizobhatara ngani lapha kodwa khona ngiyalala. Ngiyalala ngingazi ngiyokhokha ngani angazi mina kodwa wena uyazi yena. Ayifuni mina. No ayifuni mina.
ngizwe kahle ayifuni wena. No ngithi indaba lena injani ayifuni wena. Uma ufunda le chapter lesicethu kuyifunda uyofunda uverse 10 uNkulunkulu ubalandisa indaba lapho manje uthi ke kubo right ngizonifaka kule ndawo enginisakuyo endlini eningazakhanga. So kusho ukuthi akusinkinga ukuthi uhlala vele endlini engakhwanga we akusinkinga leyo. uNkulunkulu bekavela plane kanjalo. Mana nje ungene ngendlela yebond. So akunankinga lapho. Kusho ukuthi ngamanye amazwi bekafuna ukuthi uNkulunkulu angeke uzihluphe ngokuyikhokhela. So nakakuphe amandla ukuthi ibhadarwe ibhadarwe. Nawaphela amandla utshela yena baba indlu le. Ngoba wena uthe ezwini lakho noma phi la mathonyalo amanyathela khona indawo yami so la angiphumi la angiphumi ngoba nginyathelile. Kodwa njengamanje ibhank iyakhala. Manje nayikhala ke mina ngikhala ku. Zobona or uletho Gabriela ushaya computer lapha yana bhadara transfer whatever angisangeni khona uNkulunkulu wena uyazi ukuthi izophuma kanjani. Njengako kusentandweni kaNkulunkulu eyangathi hayi yakho intando yakhe angumceli lezi zinto to provide. Umbheke makabakhipha nje makabakhipha. Ubenikeza ifavor kulezi zitha zabo lezi. Zibanikeza igolide nesilver so baphuma baloaded. Baphuma beloaded nalaba yakhona kunganama shop ngoba bayihlane. Igolide nesilver banalo mara shop yokuthenga yikho. So uNkulunkulu ufuna ukubaprovela nje ukuthi ayikho into emhlulayo. Njengako le golide nesilver uthe balisebenzisela ukwakhe itabernacle ukuze ubukhona bakhe bungasuki kubo ngoba into abayidingayo ukukhona bukaNkulunkulu more than izinto eziphathekayo. Lithi Bible athi mabaphuma ngiyacabanga abapakisha bayenza iskaftin umphako wendlela kanjalo waphela umphako. Mawuphela umphako akunama shop imali khona. uNkulunkulu wathi ayingakhathazeki. Ngizonipha isinko esidliwa yingilosi. From now on imenye edliwe ezulwini izodliwa yini. Hayi bazalwane kahleni. Badla into engazange yake yadliwa la emhlabeni. Athi uNkulunkulu futhi ngicela ukuthi ningayihluphi ngoba mina ngethembekile. Ngiyokwenza sure ukuthi every day ngiyafika ingilosi ziyofika zinilethela ukudla every morning every night every day as long as nisehlane ngeke nilale ningadlanga. Lalela ngithi kuwe uma ngabe njengamanje usehlane ehlane uyakuphilisa ehlane uyakuhola ehlane uyakufida. Kuneyikhathi angavumi ukuthi ube nebank account kodwa ngeke ulambe. Impilo izoqhubeka kwangathi yonke into right kanti kunento eziningi ezirong net uNkulunkulu ufuna ukuthi wena ufunde ukuthemba yena. Ungathembi izinto kodwa uthembe yena. Kulonyaka uNkulunkulu uyenza abantwana bakho baye esikolweni. Ngisho university. Hayi ngoba sekuthiwe fees must fall. Bazoya ngoba uNkulunkulu wakho enguNkulunkulu. Ukuthi kuyobhadara abantu uyazi. Uma ngazange wabashiya ngeke akushiye nawe. So waba provide 40 years bazalwane. Ama million wabantu 40 years. Nakhona le 40 yenziwe yini? Ubulukhuni benhliziyo la endleleni. Ibambe lento. uNkulunkulu akakubizelanga ukuhlala ehlane. Uthe usikhiphile ukuze asifake. Iperiod yasehlane depende kuwe. Ukuthi umlalela kangakanani. Uma bekuya ngoNkulunkulu ngabe wena usekho la ukhona. Kodwa uma ngabe uthatha kancane, abantu bathatha kancane. Abasheshi ukubamba, babamba kancane. Udelay process. Udelay ini? I-process. Umuntu udalwa ezulwini. Creation yenziwa le. Emhlabeni umuntu uyabunjwa. Uyafoma umuntu. Manje ucreate ukuthi akuthatha isikhathi. Ngomzuzwana sewukhona. Kodwa to be formed it takes time. So umbuzo ukuthi are you willing? Ukhandwa ube yilento uNkulunkulu afuna ube yiyo. Ukuze isikhathi singamosheki ehlane.
ingazidlula isizini yakho idlulise ukuthi wena awufuni ukumlalela. Ubakhiphile ukuthi abafake, usikhiphile ukuthi asifake. Kodwa la ehlane kunabantu abane experience yokuphuma bengazange bayithola ukungena. Kwabanabantu abane experience yokuzalelwa ehlane bona ke baba ne experience yokuyongena. Yini indaba? Kulaba abaphumile. Inhliziyo bengekho right. Kusho ukuthi kwaphuma umuntu eGibhithe. iGibhithe lahluleka ukuphuma emntwini. Usebenza seke wenze kuwomkhulu. Kodwa uzobiza ukuthi ulikhiphe iGibhithe phakathi kwakho. Njengamanje awufanelanga ukuzindla ngepast. Fanele uzindle ngefuture. Yingakho kubalekile ukuthi akuthethelele labantu abakwenza izinto ezibhlungu kuleminyaka edlulile. Ngithi thethelela labantu ngoba labantu labo uma ungabathetheleli bavimba ukuqhubeka kwakho. Njalo nawuthi uyaphambili bathi woza ukwazi ukuhamba. Ngoba umbambe ngenhliziyo. Uma uthethelela umuntu kahle awuncedi yena uzisiza wena. Sabanye abantu baye bacabanga ukuthi uma uthethelela umuntu yazi ish ngithi ngiyamlaya angeke ngimthethelele. No, uyazihlupha wena. Ngeke ngiye nasemncwabeni wakho ngeke akubone. Naye emncwabeni wakhe uyobe ngekho. Ngoba akekho umuntu athenda umncwabo wakhe so kuyafana. So uzama ukuzwisa umuntu ubhlungu into angeke izwe. Thethelela lo muntu owakuhlukumeza. Thethelela lo baba wabantwana owakushiya nabantwana. Thethelela lo muntu owakuloya. Okusala unakukhona. uNkulunkulu akavuma ngufe. Thethelela lo muntu. Ngoba kulonyaka abanye babo bazosindiswa. Zombona emela. Ezokwamukela uJesu. Inhliziyo yakhe ingabe ibhlungu. Ngakhubeka ukuthi angihamba kule sonto sekungenelo. Ngoba kahle umuntu akakhonzi la athanda khona. Cha bengithi ngikutshele nje. Awukhonzi la uthanda khona. Ukuthi this is a democratic country. Akushiwo kithi. Kushiwo kubantu bala abalomhlaba. Thina iBhayibheli lithi sizisho thina singabafokazi nezihambe emhlabeni. So asebo bala. So awukhonzi la uthanda khona. Wena utshalwe la wena. Engisho wena. Ngithi wena utshalwe la. So njoba utshalwe la wena. Uyathanda or awuthandi wena kahle wena. Awuhambi la wena. Engisho wena ngithi akho la uyakhola wena. Yini utshalwe la wena. Ziyofika iphepho zikushaye ula wena kodwa wena uyindawo. Ngoba angeke ubusiseke ngaphandle kokuthi ube la uNkulunkulu akutshale khona. Lamalanga kugcwele abantu abahamba bashintsha amasonto kuyamangaza. Wow, uyabuza. I'm looking for a better church. There's no better church. Actually, if you can find a better church, leyo mosheka nakungena wena. Yasengiyasho nje. Ya ukuthi nje uma belikhona uma ungena lo vele limosheke lingasabi better. So udinga isonto elingcono, udinga isonto elinoNkulunkulu. Udinga indawo la utshalwa wakho uthi uNkulunkulu ngifunaphi? Wathi uNkulunkulu ngikufuna eGNF. Hlala la ngoba ukubusiseka kwakho kukhona la. Uhlale nje. Ya bakhona bazofika bakutshela izitori. Abangatshalwanga. Ya bakhona abangatshalwanga ba-attend. Abatshalwanga la ba-attend. Yingakho ungathuki na ungamboni. Wenza into ayijoy uyakubonisa ukuthi angitshalwanga. So umuntu ongatshalwanga akatheli. Cha phela ilula ngithi nasi isihlahla sasibona. Uyasibona mos green simnandi. Siye nje kuso lapha sifike sinqamula igatsha elilodwa kodwa siliyeke. Singalisusa esihlahleni silinqamule silishiye khona. Masila sibuka sithi lesa sihlahla kanti sibala amagatsha ase disconnected. Linda kushise. Uzolibona nje nawe. Lichintshe ikhala. Bayashintsha abantwana benkosi uma bengatshalwanga. Namhlanje ugreen kusasa uyellow.
mangela ukuthi kanti sekwenze njani kanti cha uyaprova nje ukuthi akatshalwanga uyabona lento oyifakiwe wena iyajabula mayihlaselwa uma engahlaselwa iyalala ya kwabanye ize ife ya sibonga ukuthi ukukholwa kufe kodwa kufele phakathi kwakho ngoba uJesu iprayer yakhe uma ethandazela abafundi uthi ngikhulekela ukuthi ukukholwa kwenu kungapheli kodwa ukufa ngafa khona umuntu one dead faith kodwa lokukholwa okufile kuyavuka la kuvela izimo kuvela umbona umuntu ubekangana ndaba nomthandazo uzwe sekabuza ukuthi kuyathandaza nini mfundisi njoba izoqala i21 izophela nini i21 amina uzwile kuthiwa i21 so ungazibalela na uyithi izophela nini i21 i21 bala from kusasa wena ubale 20 no mfundisi uyamzola umuntu ulambela umthandazo yini ivukile lento ebeyifile akasaphushwa so abanye mambona ehudula hayi ifile kodwa ayiphumanga ifile nje angithi fridge igcwele so ifile khamba kahle so ifile so uNkulunkulu manje ukhumbule le voice yakho ya bese akuphambanisela nje ibudget ikushaya uphaphama hey baba Dimwaka garata ntathe garata papa bengifuna le voice man ya bengifuna le bethe ngikukhumbulile ngoba mawusuthi uthi na uvuke ekseni ungathandaza nokuthandaza uthandaze kaphethe isikhwama kanje athi baba hamba nathi akafuni ukuthi uthi baba hamba nathi ufuna uhlale naye last thing bazalwane uthi ukuze asifake ube bafake eKhanani thina sifakwe ezulwini yabona inkolo yakho mangabe ayikorrect ukufaka emazulwini akusiyo inkolo yakho mangabe ayikwazi ukukuvulela amazulu akusiyo yingakho kufanele uzibuze namhlanje uma uJesu ebengabuya namhlanje uzohamba na ngikhuluma ngawe ake uyeke abanye abantu manje wena uyiwani nangu uJesu uyabuya ngamafu ngamhlangabeza na okay akabuyanga uma bekungenzeka kuthiwa ke uyashona ke lalela uma lento engubuza yona ikwenza ushawa uvalo kusho ukuthi awuyi ngoba izulu indawo enhle ayikho indawo enhle njengezulu kodwa uma ushawa uvalo ungasisho ukuthi uyaya then iqiniso ukuthi awuyi kungakho ke akuncedi uNkulunkulu akukhiphe kodwa ngayikufaka ngoba manje sikhishwe ezonweni sifakwe emazulwini manje uma ngabe wena lokukholwa kwakho kuphelela la then ayisiyo sizothandaza manje ufisa ukuthi uye deep kumuntu wakho kamoya and ube honest ngempilo yakho nakukhulunywa ngokufa uyathuka noma omunye uthi amfundisi uyabona sekasifisela intwembi cha bengisho ukuthi uma ungabe uyakusaba uthi uJobe obengusaba kungificile so uzoba ne serious problem kuhle ukuthi uyilungise kusese namhlanje uhambe kulomhlaba unesiqiniseko sokuthi izulu lingivulekele uma lingakhali icilongo ngizobalwa nabamhlangabezayo ngoba yonke lento esikhulume ngayo asimcelanga uyenze singamcelanga manje kusho ukuthi akubizi ukuthi sizihluphe ngayo kufanele sihluphe ngokuthi la esifuna khona siyophelela khona mayinkolo yakho ingeke ikufake emazulwini awukaqali haleluya sizothandaza ngisacela abahlabelelayo ke basondele sithandazele sithi sihlabelele sithi naliya silibona
lapho naliyana sesiyothandaza safunda indoda kaNkulunkulu. Kuyabonakala ukuthi wonke umuntu unalo ibhe lakhe. He brought us out from there. Angilazi ibhe lakho yini, kodwa ngikuzwile ukuthi uzosikhipha. He brought us out from there. Maningi amathe esizithola siphakathi kwawo. Kwelinye umusho uyaqaqisa ukuthi ubakhiphe kuphi, kodwa kwelinye uthi from there. Uthi mankathi ukukhipha kule there lakho semiyokufaka kuini la. Kuna indawo uNkulunkulu afuna ukusikhipha kuzo namuhla. Uthe ubaba uhlahla kakukhipha ngayikufaka. Ngizothi mina nangabe uyagula uzokhipha ekuguleni akufake ekuphileni. Kodwa yena uzathohlabelela. He brought me this far not to leave me. Ebazalwane akusiyi culture yakhe ukukuyekulenga, kodwa iculture yakhe ukukufaka somewhere. Amazwi agcina ngawo umfundisi uthi usikhiphe ezonweni asifake ezulwini. Lithi iBhayibheli engilifundayo bonke abaphilayo bayazi ukuthi bazofa. Mabazi ukuthi bazofa bayalungisa. Khona uJesu namhlanje ngebhada ngumemele esontweni. Esontweni uyazingenela, kodwa ezulwini uyangenisa. Hallelujah. Esontweni kunama register, kunento zakhona, kodwa ezulwini ungena ngemsebenzi. Sanibona bazalwane, ufuna ukuthi sekuthandaza. Ngiyamcela uthi nami Jesu ngiyakufuna. Alo suku lolu umkhulu Gumba celebrate 57 years asana noJesu. Bongeke yini uthatha uJesu. Yangithi sivala amehlo siphakamise izandla. Uyamazi ukuthi uyamdinga uJesu, gijima uze ngaphambili. Futhi nakangekho udinga uJesu, hayi akusiyimodi. Ufuna nje bathi ngifuna uJesu. Amasonto ngiyawazi ngiwahambile maningi, angifune esonto, ngifuna uJesu. Makakhona njalo uthi Jesu ngene enhlizweni yami, cela ugijima uze ngaphambili. Sasho kancane. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Nampa beza kuJesu, abezi kubantu beza kuJesu. Nkosi. Beza kuwe baba. Shayini izandla bazalwane naba beza kuJesu. Hey! Wayifaka inhlanhla ekhaya mntana sekhaya. Beza kuJesu. Shaya izandla. Amazulu. Jabula amazulu. Shaya uNkulunkulu izandla. Kuyajatshulwa emazulwini. Uyaluza umbuso omnyama. Uyaluza umbuso kaSathane. Hey, walahlekelwa Sathane.
Hey, awubheka abantu abeza kuNkulunkulu. Awubheka abantu abeza kuNkulunkulu. Ebasolwana. Nina nimelana phambili. Niyazalwa namuhla. Hallelujah. Nizalwa kuNkulunkulu. Nithola impilo entsha namuhla. Nekhona basolwana. Ngicela umtshele lo ngithi nina niyazalwa nonke kodwa ke nina nitshelani kahle ngicela nina abasalwane nibatshele oyi-1 noma nisondele emayikhini nibatshele ukuthi happy birthday. Laba bayazalwa namhlanje, laba bathatha impilo entsha, bayazalwa namuhla kahle hle ikhani bazalwa. Yes. Aningizwa kodwa. Cela siphakamisele izandla zethu kubo. Cela nina nivala wena amehlo. Hallelujah. Thank you. Phakamisa izandla. Thank you, Jesus. Cela sibasize. Nkosi Jesu. Ngiyabonga. Ukhulume kahle namuhla. Ngilizwile izwi lakho. Ngakho ngiyavuma. Ngiyakholwa ukuthi uJesu wavuka kwabafileyo. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu uyinkosi. Ngakho ngiyaqela ukuthi ungithethelele izono zami. Igama lami uliqime ezincwadini zokufa kodwa ulibhale ezincwadini zokuphila. Hallelujah. Ake sithandaze bazalwane. Baba ngiyabonga egameni likaJesu nami abantwana bakho beza kuwe bathatha impilo entsha. Bheka kokudala sekudlulile sekuvela okusha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onqwele ukuthi kusukela namhlanje u1 o'clock angakashayi bathatha impilo entsha baqala uhambo olusha bashaya istep esisha bakanye nawe. Sibongile ke Nkosi. Sisajabulile nathi la ibandleni kuyajatshulwa nasemazulwini bafaka inhlanhla emakhaya. Qhubeka ke baba uzibonakalise impilweni zabo ubalwele ubavikele ubanqobele kuko konke in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah. Cela nibashayele izandla enkulu egameni likaJesu. Hayi bazalwane ngokufishanisa semsindisini. Akuyi nje isigaqa esikhulu uzokuba nento engathi yakushaya emuva. Akuyi lutho. Njengoba kunjena semsindisini. Ke nibashayele izandla bazalwane. Hallelujah. Cela nje sibashayele izandla bahlale phansi masinyane. Ngicela kungabe singaba kusabekho umuntu ophumayo sesiyavala bazalwane. Amen.